Ngicela nje siwave sithi welcome Holy Spirit. Ngicela uthi welcome Holy Spirit. Ngokukhulu ukuzithoba nangenhlonipho enkulu ngiyathanda ukubingelela uSokhaya umphathi walombono besingeke sibe khona namhlanje la kaThikwane uma ngazange athi yes Lord. Ngicela sishayele umfundisi uSengwayo izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Ngicela ungilungisela la bese ngicela sishayele umama Sengwayo oyiphila oyinsika uma naye zangada amethembu baba ngabasikho la. Ngicela simu-honorishe ngegama lika Jesu. Ngiyathobeka abathandekayo ukubona kahle kahle bekufanele sithi Reverend Canon Ngema ngokosiko lamasheshi angcwele azithengela lona ngegazi nangezwi nangamanzi. Ngithanda ukuthi bazalwane sishayele ubaba uNgema izandla ezinkulu kakhulu. Ngicela sishayele ubaba uNgema. Ubaba uNgema bathandekayo sahlanganiswa ubaba Gumbi ngeyinsuku ezincane kade uzohamba ubaba. Ubaba uNgema waba isikhiya kimi se-KZN ukushumayela kwami kwaZulu Natal ngoba uZulu phela uZulu, but umuntu wayibreaker ubonda lobuZulu wabona into uNkulunkulu ayibekile empilweni yami kwaba ubaba uNgema. Namhlanje sitravel uZululand ngenxa kababa uNgema. Ngicela basasimshaya izandla ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba uNgema siyabonga umlayezo uNkulunkulu akunikeze wona. Ngithi uNkulunkulu kungathi uma ngithandaza besisendaweni eyodwa ngoba lo message engizoqhubeka ngawo la ulo message uNkulunkulu akuphathise wona ntambama. Ngicela simshayele isandla ngegama lika Jesu. Bathandekayo ngibingelele baba Bishop Sambo, ngiyakubingelela egama lika Jesu. My son umfundisi uLbisi, abafundisi bonke abakhona abanye ngibazi ngamagama nabo mamfundisi abakhona. Ngicela sonke sishayele inceku zikaNkulunkulu ezikhona ngegama lika Jesu. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi alibonge igama lenkosi. Khona into engizwayo la. Ngicela uthi makhelwane namhlanje sizo silencer the voice of the evil. Ngicela uthi makhelwane kunomehluko phakathi kwevoice nomsindo. Kodwa namhlanje sizo silencer the voice of the evil. Ngicela uthi ngegama lika Jesu yonke imisindo ezwakalayo, yonke imisindo ephuma emkhathini namhlanje kumele siyisilence ayishabalale ngegama lika Jesu waseNazaretha. Tshela umakhelwane imisindo esemanzini iyasilencwa namhlanje. Imisindo esemathuneni iyasilencwa namhlanje. Imisindo esemkhathini iyasilencwa ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ngithi ngabantu abawu-10 abangathi Jesus save
wonke ama-voice, ngicela ukuthi wonke ama-voice amanye akhulunywa abantu abangasekho siyawachitha nawo, amanye athunyelwa siyawachitha nawo, amanye bathatha inhlabathi bakhuluma amaphimbo awachitheke ngegama likaJesu. Nisekhona kodwa emvuselelweni, ngicela ukuthi umakhelwane usekhona makhelwane, sizochitha namhlanje imsitho, kunama-voice akhulumayo. Ngicela sihlale phansi Nkosi yami. Kungathi kunjalo ngicela uthi imsindo, ngicela uthi the voice. Bekumele ngempilo ukude wena, kodwa kune-voice eyakhuluma, yathi le voice akasoza yephambili, akasoza yekude, mana ngizothi kuhlala ngosengwayo okungenzeka ebantwini kuJehova kuyenzeka. Siye Calvary, sithatha igazi likaJesu, sithulisa yonke imisindo, sifaka yonke imisindo. Ngicela ukuthi ngegama likaJesu tonight yonke ama-voices awashabalale. Ngenxa yesikhathi sami ake sihambe Ezekiel. Ngicela ukuthi Ezekiel chapter 19 verse number 9. Yena yedwa nje. Ezekiel 19. Oh shamakayanda. Ngicela ukuthi ngegama likaJesu Nkosi yami. Khona into babungame ngizwayo la. Ngithema ngithandaza. Bazalwane ngilele ngo4:30 ekuseni namhlanje. Ngithema ngithandaza wathi kwendwele kimi awuhambi wedwa, kodwa uhamba ney'ngilosi zempi. Uhamba ney'ngilosi eziyoshintsha ama-atmosphere. Sizothi kule mvuselelo namhlanje, tshela umakhelwane imisindo. Isho ithi imisindo emakhelwane ngegama likaJesu namhlanje kumele ishabalale. Ngifundele baba. Verse number chapter 9. 19 verse 9. Verse 9. Dalitfonsa ngetindweba, dalifaka ehokweni. Kalunga ungagijimi. Ngicela amacheni wami Nkosi yami. Ushahaya. Isha. Gijima ngazalana isikhathi samaseka. Ngicela uthi makhelwane bathatha umprofethi bambopha. Ngibona ngambopha namhlanje ngibona. Benza njani? Tshela umakhelwane voice isibopho. Kodwa namhlanje khona abantu la abayaphuma ekhejini, khona abantu la abayaphuma bendisa, khona abantu la ibopho siyonqamuka ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngicela ukuthi namhlanje egameni likaJesu ibopho siyanqamuka. Verse number 9. Funeka yedwa. Dalitfonsa ngetindweba, Yebo. dalifaka ehokweni. Alifaka phi? Ehokweni. Tshela
Ngithi ngegama likaJesu sizonqabula ama-cage. Ngicela uthi sinamhlanje mawuzokhonza ulahleki siyalwa manje. Sizonqabula yini bathandekayo? Bangidonsa bangifaka kuphi? Umprofethi nofakwa nginofakazi. Last week Friday basenga kufika enye family lapha ekhaya enkonzweni. Bekusemi the whole family bayeza bathi bezwe ku-YouTube ngishumayela bangifuna baze bangithola. Ngiyathandaza kanti lo mama lo ushadelo umyeni walo mama washo ebulawa ubiological father wakhe ngenxa yokuthwala. Ngenxa yambazalwane manje lento seyidlumsukulwa uyavuka ngo-12 aphume emnyango okuvaliwe aye emanzini. Ngathi ngegama likaJesu waseNazaretha namhlanje sinqamule ibopho. Ngathi lo mntwana uyathathwa angene emanzini lo mzukulu acebe lo athi makaceba lo mkhulu kanti ufika ku-wrong address, kanti ufika ku-wrong address. Umayitwana wavula amehlo wathi nqamula i-altar eliqeda abantwana babafana kule family. Ngathi ngegama likaJesu ngiyanqamula tonight. Bazalwa umntwana ona-13 years wavuka ivoice kamkhulu wakhe yathi sumkhulu wakhe mele abe umhlatshelo ukuze ibhizinisi yakhe iqine. Kanti akazi ukuthi noma ungawubasa leyo mlilo thina ngeke sikhotha. Ngicela ukuthi makhelwane ngeke sikhotha. Ngathandaza ngabona umoya walo mkhulu uphuma emzimbeni. Abangizwa yazi abangizwa embombela. Umoya walo mkhulu waphuma emzimbeni womzukulu wafona umkhulu wathi nekweyiphi inyanga. Bathi thina siyakhola singabazalwane. Bathi lo muntu eniya kuye ubhidliza i-altar lamanzi. Ngizothi namhlanje i-altar lamanzi siyalidiliza. I-altar lenhlabathi, i-altar lamathuna abangizwa kule bandla. Ngicela usuke la ukhona uthi ngegama likaJesu siyabhidliza la ngiboshwe khona, la ngivalelwe khona, la bathi angiyiphumelela khona. Namhlanje siyaphuma. Uthanda bebekhona nabebekho. Namhlanje it's Monday. Umkhulu ushone nento zakhe. Ngicela ukulwa kulo mvuselelo.
Angizange shumayela. Ngizalwa la. Ngizalwa la. Sivala amathuna abathi kuyongena wena. Siphahla zamakhamba alagama yakho. Sidabula iy'thombe ey'pephelelwe y'hlahleka. Ngicela ukuthi ngegama likaJesu tonight ngiyalwa. My life ayikwazi ukuba nje. Bayangifowunela bathi kimi hayi umkhulu ushonile. Ngicela ukuthi namhlanje umkhela khona uqobo likhona la endlini. Ngiyalizwa la etulweni. Abanye niyaphila kodwa nathwetshulwe. Abanye niyaphila navalwe emkhathini. Namhlanje ithi ngiyakhululeka. Bagcine bakufake okweni. Kanti namhlanje ngegama likaJesu uyaphuma okweni. Tshela umakhelwane the devil is the liar. Akakwazi ukungitshela ukuthi kumele ngifikephi. Akakwazi ukungikhontrola ukuthi kumele ngigcinephi. Ewuqalile umsebenzi empilweni yami uyawufeza. Ngiyadiklara ngegama likaJesu. Ngicela ukuthi ngegama likaJesu siyawasayilenza, siyawaqima amazwi akhulunywa against your life. Angisho, angikhuthuza. I didn't feel so heavy. I loaded. 1, 2, 3, 4. What's that shamu? What's that timale? Aragwas! But umuntu osekeji. Noma ithanda selito yakhe. Uniboshiwe. Akakhona isifinyelela kuyo. Siyathixana ngegama likaJesu. Siyanqabula ngegama likaJesu. Siyadilisa ngegama likaJesu. Siyahlasela ngegama likaJesu. Ngicela ukuthi namhlanje imali yami iyabuya. Impahla yami iyabuya. Abantwana bami bayabuya. Ngiyahola namhlanje ngegama likaJesu. Ngiyadiklara ayibone into zakho ney'mali ey'boshwe emkhathini ziyabuya manje. Nezinto ey'valiwe ziyabuya namhlanje. Phakamisa le mali nhlamulo. Njengoba uyiphakamisa nsuku zonke zokuphila kwakho awuyikuswela. Awuyikuhlupheka, awuyikushoda ngemali. Khala mashanda lamahaya olakho usizo aliveli kusengwayo, aliveli kuma wakho. Makalakho isizo luvela kuJehova. Ngathi ngathola amahlanya kamoya athi ngiyangena. Le office abathi ngeke ngingene tonight ngiyangena. Le position bathi ngeke ngingene tonight ngiyangena. Lo mhlaba bathi ngeke ngiwuthole tonight.
2025 ngathola ama-summons from SARS. Summons. Yabona makuthiwa summons akusidlala. Summons. Ngawathola November last year. Bathi ngiyo-appeala May 10 zika-March this year. Matatasela kwavuka inkomo ethi ngiyamazi umhlengi wami akalali futhi akaseli ngeke ngidele shanana yona lamashika basabra mulula ukuyabona iclientele kaSARS mara kunzima ukubizwa ngama-summons. Ngangena khona abantu engizobakhulula la. Ngicela ukuthi makhelwane khona into zakhe zokhululeka. Usathane bekathi uyagcwaba kanti uyaphakamisa. Ngivumele babonke mangiprofethe kulemvuselelo. Akekho umuntu ozophuma empty-handed la. Akekho umuntu ozophuma ngaphethe lutho. Abantu bayophuma nobufakazi. Bathi makabonga uJehova ongalalongozela. Owayekade lodwa u-Israyeli. Uye izolo. Uye namhlanje. Uye naphakade. Ngicela amakholwa akholwayo. Athi ngokukholwa ngiyamukela. Ngokukholwa ngingathi into zami. Ngokukholwa nokufanelekile kuyavuleka. Ngathi ngingena kaSARS ngingena kugwetshwa elinye India. Ngingena kugwetshwa India emthatha 20 million la ifaka kwi-account yomntwana yona 10 years. Ngifikele esigwebeni ngithi Jesu ngingene khona ngiyaqala nokungena kaSARS ngiyagwetshwa kodwa lo uthi akasose angi khululeka ezinye dala zafika zadileya nemkhathini njengomakhala nithi namhlanje siyawasayilensa ama-voice kaSathane, siyawasayilensa ama-voice obuthakathi. Ukugwetshwa India yimo number 2 nathi uNkulunkulu yaphakama igqwetha likaSARS liphethe 10 years statements the personal account 1 10 years statement zasesontweni udlala ngoThixo wena lo akumela ngikhwele. What I don't understand ingene njani le case kwathiwa hayi kune 3 million eyafakwa ama-whistleblower kwathiwa awana magama na hayi ayitholakala ingene njani le case akwaziyo maya igcwele wahlala phezu kwamagistrate wathi umagistrate nihlukumezela umuntu from November last year up to 10 March ngithi nina SARS mbhadaleni imali yokuthi aye kuTroma ayabona amathele abangizwa lesoda khona imali yabo
likajesu. Khona imali yehalabo hayando, khona into zakhe ifanekile. Ngiyasikhuluma ngegama likajesu. Ngicela ukuthi namhlanje siyakhulula. Hayi mshela ungizwa. Usize abhadale mina bathi ngiyohlolwa mentally. Enamhlanje musingazazi wathiwa akayo ahlolwe ama-therapist. Ngathi mina kulo ngihamba naye awuyibuze bathi 120,000. Ngathi basoze angithele ngiyathi hlala empilweni yakho. Ngicela ukuthi ngegama likajesu, hayi ngamanzi, hayi ngamafutha, hayi ngesiwasho, ngegama likajesu siyayilanda into zethu, siyazithatha into zethu, siyaya. Ngeke sifelela, ngeke siphekelela. Uthi uma ungema yimfelela umuntu ucindezela abanye abantu. Kanti uNkulunkulu ungibekela into enkulu. Basewa ngicela ningizwe mamsewa. Njengoba ngime kule altar le, ngisethu uNkulunkulu release izinto zabantu ezadileya angabe kudala zafika empilweni yakho. Mara kunalama forth and back ziyathembisa zinyamalala. Ziyaku kushoda nje signature inyamalala. Ngithi ngegama likajesu waseNazaretha, phakama mkhono kaJehova, phakama mafuka majiki, phakama twala lamadwala. Ufana uyamthanda uJesu. Mhlawumbe wazamva uyamthanda uJesu. Mali safana na last year uzoprofeta kule mvuselelo le 6 months ese ku 2026 ayizukufana nama 6 months adlulile ngegama likaJesu. Kholwana abaprofeti khona niyophumelela, kholwana uNkulunkulu khona niyoqinisa. Ngithi ngabantu abathi egameni likaJesu, isho ethi egameni likaJesu, ngiyaphuma kule cage, ngiyaphuma kule hoko, ngiyaphuma kule ma-altar. Lezinto ezangibamba ziyaphahlaka. Usazi anika umuntu imali athi ayohlola ingqondo. Ngathi mangifike ekhaya ngathi nkosikazi, it's a wonderful day. Wathi kwenzakele? Ngathi it's a wonderful day. It's a wonderful day. Wathi kwenzakele? Ngathi uyamthinta ithompofu othukile amenza ahlale namakhosi. Khona ibreakthrough ngizwayo babungema la, khona izinto ebeziblockile ngegama likaJesu waseNazaretha ziyakhululeka namhlanje. Kunabantu
angeke usafune bona bayofuna wena. Ngegama likaJesu waseNazaretha ngicela ukuthi tonight egameni likaJesu ngiyakhululeka. Funda baba, funda mfana. Makaseka ushuthi Now, cameraman. That shows up there. ushama. Verse number 9. Yebo, Dalidvonsa ngetindweba. yebo. Dalifaka ehokweni. Balifaka kuphi? Tonight ngiyaphuma ehokweni. Tonight noma bathatha igama lakho Alfake over. balifake ehokweni. Bathi siyamvala. Ngiyathandaza. Uma ilanga liphuma kusesekuseni babungena. Ayiphume nezimpendulo zabantu. Uma ilanga liphuma kusesekuseni. Ayiphume nempendulo yomthandazo wakho. Ngiyathandaza nalabo abahlangana ngawe kuyavukwa iwani phakathi kwabo athi sikuhambele enyangeni sikubonisa igama kodwa uNkulunkulu wakho uyaphila. Dase dilimikisa enkosini yaseBhabhiloni. Amthathe bamsaphi yaseBhabhiloni namhlanje ngegama likaJesu ngilona wonke umoya waseBhabhiloni imisikhondo ngilona umoya waseBhabhiloni umoya kacishe ngafika cishe ngaphumelela cishe umntana ngama-accepta cishe nga-approva ngilona umoya waseBhabhiloni ngiyadiklara ngegama likaJesu emhlabeni emoyeni emanzini ey'ntabeni ngithi bonke abakhuluma amazwi awashabalala ngegama likaJesu. Ngithi nabantu abayithela abangabiza igama likaJesu kayi-7 1 2 3 4 5 6 7 injongo yangumusebhabhiloni Uthi izwi lakhe lingasezwakali ukuthi ka-Israyeli. izwi Lingasezwakali lakhe lingase. Hayi. Today ngithi ngegama likaJesu buye ngithi ngegama likaJesu izwi lakho liyaziwa emhlabeni wonke. Izwi lakho la udlula khona kuyawaziwa ukuthi ukhona odlulile la. Ihashona hoyada ngiyadiklara ngegama likaJesu ngithi ngabantu abawuthela abathe egameni likaJesu my voice ayingeke ithuliswe usathane, ayingeke ithuliswe amadimoni, ayingeke ithuliswe ubuthakathi. My voice funda baba. Dase dilivalela ejele. Yebo, Ake akuzange kuphindze kuvakale kubhavumula kwalo etintsameni taka-Israyeli. ngizothi namhlanje Satan apomemeketa Satan awina abe bekathi uvala ngale nayihlulekile. Ngithi mina noma bangacross iborder bayabhadala imali eyishisayo bayothi bayofika
abantu landlini akuzothi iphimbo lakho lizozwakala namhlanje. Kunabantu ngiyadiklara phezu kwempilo yakho. Iphimbo lakho liyozwakala. Khona abantu ababengakwazi. Saluti sawubona. Iphimbo siyalizwa. Malubuso. Asibu. Sawubona nhlamvu. Tonight angakaphelele phimbo. Kodwa nobuso bakho buyabonakala. Awusayogijimisa abantu. Kodwa tonight abantu abayogijimisa wena. Sizothandaza. Funa abantu abathi ngikhathele ukuba sehokweni. Khathele iphimbo la mando shahaya ndazaya. Sema angaze sele isikhathi esinganani. Uthi mangcwele khulekele le first group. Certificate sakho, igama lakho, impahla yakho yagujelwa emathuneni. Kwathiwa yena uzophila. Kodwa impilo yakhe angeke ifane nabantu bonke. Uthi mangcwele bakhona la. Ngifuna beze la. Angazi uma singasusa amafoni ebasket wabekele. Ngifuna lapho uthi mangcwele bala. Namhlanje ilanga lokuvuswa kwempilo yakho. Cela ugijime uzela. The first group engizothandaza nayo le. Worship team ngangisiza.